DMGstudio.com with the best music. Imithandazo yabesifazane Thixo zwana ukukhala kwey'nkedama ey'sele zodwa emabaleni omama ebendele kwelabomkhulu Nkosi zwana isililo sabashadikazi abacaci ilanga libalele esikhaleni umshado waphenduka iphupho elibi isihogo uyalwazi ugwadule babo wasakha ngobambo lwabo ensimini e-Eden bayasijezisa phakathi kwamabili ababhincile bawa ngedolo nonyembezi lwehlele ey'ndebeni ey'chichima igazi owesifazane ecela umdali ukuba amane akhusele lamachwana awachamisele kulo mshado uma kwenzeka owafunga phambi kwebandla wathi uyamthanda ebuye emthwalisa inhlabathi ngeyifuba kwazisa amandla obudoda bomyeni asefinyelele ey'cubini zomzimba wakhe kulo mshado akusahlaleki iy'hlalo zomuzi ibhodla umlilo wagwinya uthanda abesifazane abangena ngale mshadweni nakuba uyangibona ngisahleli ngizophuma ngibhekephi sengihlelele impilo yabantu abami amazwi aphuma kwabesifazane abahlele egekleni lomlilo egameni lothando imicamele siyaphompa unyembezi nemilomo siyakhetha ukuthula imizi yawobabamkhulu siyaphenduka isifutho ngaphakathi umile umuzi siyancoma isithabathaba kodwa ngethembe unyembezi olungaphakathi dlula uzamcolo wabhubhisa izwe ngesikhathi sikaNowa emini omabethu bambatha uncumo esitaladini kepha malishona amehlo acobe ingilazi usezobuya usokhaya amazinye selumelo kwebhubesi libona inyama emva kwensuku layigcina izona ziloyise bethe sebephenduke zona emakamelweni kuboma wethu enkonzweni yolesine bebika usizi befisa ukukhala kepha inyembezi sezakhwelela emtuba ibhasi zabashiya kanti inkosi enjani lenselelo wayiphonsela besifazane bayinqaka kanti inkosi olunjani lolu thando luthi malifika efindweni limila amanyeva liphenduka umnyovu libe nemcibisholo ngisho ngoba elibusiswa umfundisi egameni lakho liphendula owesifazane umphongolo wosizi uma bona bulawa inyoka elihlazana ezandleni zakho nkosi ngiyawubeka umoya wami usho wesifazane intende yesandla somyeni semqaleni simncisha umoya esikhundleni sokumsula unyembezi enhla nasezansi ngizwa isililo soswizi lwey'ntandane enyakatho ngibona umfula wesiphethu segazi amaliba agcwele iy'nkanga umphefumulo esiyikhishwa kumele ngabe bayazifikela kanti inkosi koze kube nini sibulawe kumele ngabe bayazifikela isihloko senkondlo imithandazo yabesifazane ebhalwe uThembeka.